You always say, "Greater is the one that is within me than in the world." But I realize that iningi lenu nayisho lento kodwa aniyiqondi ukuthi ithini lento. Nayisho but without understanding. So I want to take you to Jeremiah chapter 3. Jeremiah chapter 3, that's where we at. But I want us to look at verse 14 and then up until verse 15. "Return, O backsliding children, says the Lord, for I am married to you." UNkulunkulu uthi ushade nathi. By that, God means umeke sibumba wasiphefumulela umoya wakhe. Wasinikeza umoya wakhe oyingcwele. Njengoba siphila la emhlabeni, siphila ngalo moya wakhe ovunguza ngaphakathi kuthina. Athi, "For I am married to you." Buyani kumina before I am married to you. "I will take you from one a city and two from a family, and I will bring you to Zion." 15. "And I will give you shepherds according to my heart, who will feed you with knowledge and understanding." La uNkulunkulu ukhuluma through uJeremiah. Uyamtshela ukuthi, "Jeremiah, tshela abantwana baka-Israyeli ukuthi babheke la kumina." And when God says abantwana bakwa-Israel, they have went to every mountain, every tree. They have betrayed him. They have given God the back, not the face. They've played the harlot. Abantwana baka-Israyeli bagcwale amathafa la. Ukhuluma ngomkhulu bethu and thina singama-descendants ubaba omkhulu bethu. Zonke lezi zinto esizaziyo sizazi through our parents and through the indigenous knowledge that was passed down from generations to what generation. But nako-ke uJeremiah la, uNkulunkulu ukhuluma through yena ukuthi, "Return to me ngoba ngishade nani." For you to understand, uNkulunkulu makathi ngishade nawe, uthi ngiphila ngaphakathi kwena. Stop it uloko luhamba uyoconsulta. Stop it uloko lugcwala amathafa la uthandazana ney'thixo. Stop it uloko lungena uyofunana namandla, ufunana nokuthwala, ufuna ukwenza konke konke konke, but you have just ignored me, turned your back towards me, kodwa amandla ngaphakathi kwena. Uthi uNkulunkulu, ngishade nawe, ngishade nawe, ayikho into mina nawe eyosihlukanisa. So qala ke uvuleke amehlo ngoba uthi ngiyonika ama-shepherds that will give you knowledge. Amandla angaphakathi kuwena. Iyeke lento yakho yokufuna uloko lufuna ukuyoconsulta, uloko lufuna ukungena uphuma. Iyeke lento yakho yokuba busy nezinto zenyama, ubusy having a lot of sexual encounters, because of they are the things that slows you down, bese ungawaboni amandla wakhe uNkulunkulu, ungamboni ukuthi uNkulunkulu wakaIsrayeli ulo nkulunkulu ophila ngaphakathi kuwena. UNkulunkulu ungaphakathi kuthina. Makathi thina sithembe iy'thixo or sikhonza iy'thixo, he talks about all these statues ozibonayo bazibekile lapha, bathi Jesus on the cross. Ukhuluma ngazo zonke lezi zinto ozibonayo bazibekile emasontweni wabo, ey'ndaweni zabo, iy'thombe, zonke lezi izinto ezinganamphefumulo, izinto ezidingwa ukukukwa, izinto ezingayenzi ubuhle, izinto ezingayenzi ini ububi. Amandla angaphakathi kwena, uNkulunkulu ungaphakathi kwena. Buyela kuyena ngokuzila, buyela kuyena ngokuthandaza, buyela kuyena, buyela kuyena, buyela kuyena. Mtshele ukuthi, "Yebo Nkosi, ngibe ngadideka esikhathini esiningi, impilo yami yonke bengilahlekile, kepha ngibuya kuwena Somandla, ngibuya kuwena, wena owangidala, oh wena ongaziyo ngokomoya uze ungazi nasenyameni. Ngibuya kuwena dali, mdali wezulu nomhlaba, ngibuya kuwena." Buyela kuyena, buyela kuyena, buyela kuyena. Iyeke lento yakho yokugcwala amathafa, iyeke lento yakho yokugcwala iy'godlo zabantu. Ezigcwele iy'thixo, uthi ungena lapha vele kumnyama, kuyathusa. Phuma, phuma kulezo y'ndawo and go back to self using the teachings of Jesus Christ, praying, fasting, opening your heart. Vula inhliziyo yakho, vula inhliziyo yakho. Ngokuba uvula inhliziyo yakho, ungena phakathi shiqi emazulwini. UNkulunkulu ukubona kahle, ukubonisa imfihlakalo yakhe ngenhliziyo yakho, ngenhliziyo yakho. Amen.